ababukele emakhaya. Sanibingelela futhi namhlanje kumgqibelo uhlelo luka Dr. Dube TV. Namhlanje siphethe ubaba umthandazi ugcobo. Bakubukele emakhaya before siqala siqhubeke ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe. Namhlanje siphethe inkunzi ezinkulu kakhulu. Ubaba ugcobo uthi khona enye impahla asiphathele wona futhi eshubisa futhi azositshena kona ababukele emakhaya. Bamgcobo ngicela ukushela kwena ke na ukubingelela ababukele emakhaya baba. Ngibonge mphathi ohlelo. Yebo. Ngibingelela ababukeli nabalaleli behlahla senje. Yebo, mkhulu. Mina ke ngingungcobo. Ngimnangisa ngoma. Umthandazi. Ngagcotshwa ngaphinde ngathwasa ngaqeda. Ngisebenzisa iswasho, ngisebenzisa umuthi. Ngizoqala la kuqala ukuthi ngile ngiqalile ukuvela kunini abalaleli ngiyibonga isupport yenu. Yebo. Ningisupporte ngayo. Usho ukuthi engikwenzako kuhle. Yebo. Lapho nje ukubonga lokho. Bese ngisho ukuthi hayi namhlanje ngiphathele induku yami la. Induku engiyiphethe induku ehlanganisa amathonga komalume wakho nawakini. Uma ungazalelanga emshadweni ngiyaxhumanisa amathonga. Yebo. Akini nawo malume wakho. Yebo. Ngibuye futhi ngisho ukuthi nawe owazalelwa emshadweni izikweleti zababa wakho awuzazi ezasala ekhweni lakhe komalume wakho. Yebo mkhulu. Yebo. Le nduku yami isetshenziswa noma ubani. Nabo ubona into zakho zihambe kahle. Uyakwazi ukuyisebenzisa le nduku. Yebo mkhulu. Ngoba umshado wababa wakho awazi. Izikweleti ezasala ubaba wakhe lobola uma wakhe uzazi. Yebo. Manje lo muntu wami ke uxhumanisa amathongo ako malume wakho nako malume kababa wakho nako malume kama wakho ahlangane ngoba lamathongo ayayivala inhlanhla kuwena ozalwa yibona. Yebo. Hayi ke ngikhuluma mabe uvela uzalelanga emshadweni wazalwa nje ngengena ukuthi ke ngibize ngegama igama elingalungile wazalwa nje uma wakho ekuzalela kubo. Yebo. Yebo. Wase kudaleka wena. Uthi ngalo ndlela ke le nduku isebenza kakhulu ukuxhumanisa amathongo ako malume wakho nawakini ukuthi angakuphuci inhlanhla. Akuvezele inhlanhla angalwi nawe. Angalwi nenhlanhla yakho. Ngithi ke lo muntu wami usebenziswa lapho ke lo usebenzisa khona ukuthi unikeza amandla okuthuthuka ngoba lento ivala izinto eziningi. Yebo. Inhlanhla ungawuthola umsebenzi. Ivala inhlanhla nokuthi uthola umsebenzi imali ungayiboni. Uphinde ungaganwa. Nentombazane njalo iba nalonke inga oba nayo nawe mfowabo. Hawu. Le nduku yami ke mangumnikeza umuntu kumnikeza wona aqale ngokugquma ngayo ageze ngayo. Yebo. Bese ngumnikeza ke le nduku azoyisebenzisa ugcobo ahamba emfuleni ayogeza. Asegezileke emfuleni ngomuthi womfula. Yebo baba. Umsusa amabhadi. Yebo. Ohlanganisa amathongo. Bese yabuya ke ngumnikeza umuthi azogquma ngawo. Aphalaze ngawo, ageze ngawo. Yebo mkhulu. Bese ngibuya ke ngumnikeza umuthi okuhlambulula amathongo omhlobo. Emva kwaloko ke uzozibona izinto ziqhubeka. Bese ngumnikeza ke lo muntu omhlophe wedlozi. Yebo mkhulu. Umuntu omhlophe mawunikeza wona uzothenga inkukhu ezimbili.
isikhukazi esimhlophe neqodi elimhlophe. Yebo. Uzobe sesebenzisa inyongo uzalo umuntu engizomnikeza wona obulawo ozobe seyifaka phakathi inyongo abese uphehla lo muntu engakufaka inyongo uphehla khulume na abachazele ngale ndlela engizobe ngimchazele ngayo kade ebuye emfuleni ngoba uzoya emfuleni ihamba nami. Yebo mkhulu. Bese faka le inyongo ke ebulaweni bese ubulawo fanele kushaye abese faka ingwebo la emakhaleni kuyena ayibeke ekhanda bese echela ngayo endlini leyo azobe sebenzisa kuyona. Yebo. Ntambama abese ecwengele ebhaketheni hamba ugeza isikhathi afake ngaso inyongo ntambama sezovuka ekuseni ke hamba uphalaza ugeza insuku ezo5 bese uyachitha ke lo bulawo. Yebo. Lapho ke indlela engwenza ngayo usuku umuntu usegezekile waluka axhumana amadlozi. Yebo. Ngisho emaphusheni uzozwa elandeni kwakhe ukuthi hayi ikhona into eyenzakalayo. Yebo. Ikhona into ehlangene. Yeah. Khona into azoyibona ebusuku umayelele. Yeah, khona into azoyibona ebusuku umelele. Yebo mkhulu. Ngiqale nje ukusebenzisa lo muntu khona into azoyibona ebusuku umelele. Yebo. Ngicela ukubuza futhi laba ugcobo. Makuthiwa mhlambe umuntu mhlambe unenkinga mhlambe yena akazi ukuthi inkinga zakhe zikuphi kodwa mezwa uyezwa kuthiwa abazali bakhe mhlambe abashadanga mhlambe ufuna unqamulela yena akafuni mhlambe uqala shadisa abazali bakhe bobabili ufuna ukuthi avele nje ashade yena kalula kanjalo mhlambe anqamulele mkhulu uma idinga le into efuna ukuyisetha kanjalo into yakho uyamnika yini le ndukule mkhulu oyiphethe namhlanje. Wabuka wena mphathi ohlelo. Yebo. Abantu abadala baphendulwa ngomuthi. Yebo mkhulu. Mudla umuthi balalela ukuthi uthini ngibona. Uthini yebo mkhulu. Ngoba sivika ukuthi kuyethiwe izono zabazali zivele ebantwaneni. Yebo mkhulu. Yebo. Umuntu wabuvimba lokho izono zabazali bakho zingaweli kuwena. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Sibahlanganise baxhumane bakuvulele inhlanhla ungathwala amacala abazali bakho. Yebo mkhulu. Iyo ke le nduku le engibuye nayo ukuthi cha ngizotshela abalaleli ngoba sengiyisebenzisile ngayibona ukuthi ihamba kanjani. Yebo mkhulu. Bayeza abantu bezwa ukuthi hayi kulungile. Yebo. Hayi kulungile. Vuleke imende ukuthola imisebenzi kwenzeka konke umuntu akudingayo. Yebo umuntu wenhlanhla lo mkhulu. Ya umuntu wenhlanhla. Yebo. Umuntu wenhlanhla. Umuntu wenhlanhla oxhumanisa amadlozi. Yebo mkhulu. Ngoba mkhulu kunabantu umkhulu mhlambe umuntu udlala ilotho mhlambe mkhulu uyabheja mhlambe umunye uyagembula wenza amabhizinisi mkhulu ufuna inhlanhla kodwa manje into eyinkinga mkhulu akazi ukuthi abazali bakhe babe nezinkinga ezithini njengoba usho nje mkhulu ukuthi umzali nomzali unesikweleti la wayelobola khona kubo koma okusho ukuthi nayo lento mkhulu iyaba imbangela empilweni yomuntu ukuthi ikubambe ungaqhubeki kuye phambili nempilo. Kunjalo mphathi wehlelo. Yebo mkhulu. Inkinga lezi ezigcwele umhlaba wonke jikelele. Yebo mkhulu. Ngoba ngizoqala nje ukuthi abukho umuntu owazi ukuthi uyise walobola kanjani ekhweni lakhe. Yebo mkhulu. Ungabona izinto zakho singahambi kahle kanti kunanje sasikweleti esithi izono zabazali zivele ebantwaneni. Yebo mkhulu. Kodwa manje mawudla le nduku yami ngizoqala ngayo udle yona. Iqhumanisa wona amathongo ukuthi ikweleti zabazali bakho zingaweli. Wena. Yebo mkhulu. Singaweli kunini abantwana. Noma ngabe wazi ukuthi ubaba wakho washada ngekhetho wasina wayesontweni kwenzekani. Kodwa mawubona into zakho nje singahambi kahle. Woza Dokotela uNgcobo. Yebo. Ngizokuhlaziyela lezi zinto. Ngoba ngiyahlola uma ufika ekhaya. Yebo mkhulu. Ufuna futhi ukuposele lo muthi ngiyawuposa. Yebo mkhulu. Uma udinga ukuthi ukuposele ngiyakuposela. Ukutshela ukuthi ke lo number 1 uzowenze nje, number 2 uzowenze nje, number 3 uzowenze nje. Yebo mkhulu. Ngoba mthathu le mithi yami inhlobo ezithathu.
Yebo mkhulu, yebo kuhle kakhulu mkhulu. Uyaposa mkhulu babukele emakhaya kobe niyazizwela noma ngabe ukuphi noma ngabe ukuphi noma ngabe ukuphi indawo noma ngabe useGoli noma ngabe useKapa noma ngabe use-Eastern Cape noma ngabe ukephi nakhona la KZN umkhulu futhi uyakuposela angithi mkhulu. Kunjani? Yebo. Posela abantu imithi yabo. Yebo ifike. Ngaqala ngalibeka udaba ukuthi ngiyabonga ukungisupporta kwabo. Yebo mkhulu. Supporta kakhulu. Yebo mkhulu. Ngokuthi ngiyalenza iqiniso. Yebo. Umuntu mangimenzela umuthi wakhe. Yebo mkhulu. Uma ngimposela ngendlela. Yebo mkhulu. Mkhulu ngoba kunabantu mhlambe ngelinye ilanga mkhulu athi umuntu cha mina nginenkinga angiphuphe ebusuku mina amaphupho ami akagqami angibaboni kahle akubonakala angikhumbuli mangiphupha mina ukuthi ngizala induku enjenganalena mkhulu mhlambe uyamnikeza yini yona noma into eyinkinga enjenganaleyo iyakwazi ukuthi ilapheke ngalenduku yakho mkhulu. Phela ungaphuphi ukuvimba izinto ezenziwa abantu nethongo elingaxhumanisiwe liyakwazi ukuvala amaphupho. Uthi uphupha into uyiphuphile uthi uyaphaphama usazi uphupheni. Kodwa bodla lo muntu wami njengoba ngishilo ukuthi uyawuzwa ngisho emaphuphweni ukuthi hayi udla umuthi oxhumanisa abantu abadala izidalwa. Yebo mkhulu. Yebo. Uyakwenza lo muntu wami. Umsebenzi wawo lo. Yebo mkhulu. Xhumanisa abantu. Boxhumanisa abantu njengoba ngishilo ukuthi kuzovela kuwena ekulaleni kwakho mawulela ukuthi khona into oyisebenzisile kusho ngalo ndlela ayabuya amaphupho agqama kuyabuya konke kugqame mkhulu. Yebo mkhulu. Manje mkhulu ngicela ukubuza la futhi mhlambe mkhulu umuntu uhlambe uhlala komalume wakhe mkhulu mhlambe akahlali ekhaya abazali bakhe mhlambe abaqedanga ukulobolana mhlambe bayahlukana mkhulu ngendlela ekwenzeka ngayo mhlambe kodwa manje lo muntu mkhulu mhlambe uhlala komalume uyafisa ukuqhubeka nempilo abheke phambili mkhulu angabe sagxila kakhulu ukuthi alungise izinto zabazali bakhe ezidlule nayo into kanje mkhulu iyamsebenzela na yize ehlala komalume wakhe umuntu uqedile ikweleti. Yebo mkhulu. Ukuxhumanisa abantu abadala abangasekho. Bangakuthwesi wena izono zabo. Yebo mkhulu. Okay. Ukhuluma nabo ngoba ngiyakutshela ukuthi wenze njani. Yebo. Noma usuhamba emfuleni uhamba nami noma uhamba wethu mawuthe angiposa ngiyakutshela ufike emfuleni wenze njani. Yebo mkhulu. Phatha amashumi amabili akini. Yebo. Phatha amashumi amabili akomalume wakho. Yebo. Ubese ukhuluma nabo emanzini ngiyakutshela ukuthi wenze njani ngale mali. Yebo mkhulu. Uyiphonsa uyinikele ukukhuluma kanjani. Yebo. Ufikile kumina. Ubaba Ugcobo ake ngibuza ukuthi uhlalaphi konje phela nendawo mkhulu ngoba abantu bayakudinga futhi ukuthi bafike mkhulu bazohlola mkhulu abantu bayakuthanda mkhulu ukuthi bayifikele bayizwele inkinga zabo mathupha mkhulu. Ngihlala la KZN. Yebo mkhulu. Indawo lokuthiwa isemgababa. Yebo mkhulu. Emnini. Yebo mkhulu. Yebo. Ngihlala khona. Inamba yakho futhi mabeyidinga ngizowatshela. Yebo mkhulu awuyishiye mkhulu inamba mkhulu. Ngizocela ukuyiphinda kabili inamba ngoba umuntu ayizongena kahle. Yebo mkhulu. U060. Yebo. 312. 63. Yebo mkhulu. 86. Yebo mkhulu sicela uyiphinde mkhulu. 060 312 63 86. Yebo mkhulu. Ugcobo lo dokotela. Yebo mkhulu. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe futhi kulona uhlelo luka Dr Dube TV. Namhlanje siphethe umkhulu umthandazi kahle umthandazi ugcobo babukele emakhaya uyahlola futhi kuhle kakhulu lokho babukeli ngiyacabanga ukuthi kuyinto edingakala kakhulu ukuthi umuntu ayizwele yena inkinga zakhe mathupha ukuthi uhamba kanjani aphinde futhi alungise inkinga ezakhe ngempandi yababa Ugcobo evele nje ihlanganisele abakini abangasekho abadala babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe sizohlangana futhi ngesikhathi esizayo mkhulu hayi sesiyaphuma ke manje asivalile iseli. Ngiyabonga mphathohle. Yebo mkhulu. Udlulwa ngedebe hamba nomantongomane ufabhatsha ngokukhuphuka amantongomane hayi still no da uzoza wena ungajaha ukhosi ngenja mfana khothi impembe yomini. Washayel tunga moses
saxabana so